Hayi ke webafowethu ayikholwakali ke le futhi ke abantu abaningi ke basayibuza ukuthi ke kwenzeke kanjani ukuthi umcineka encoma umsebenzi kaMthandeni kowamelisha umfoka amanqele. Emva kwesikhathi eside ke lapha ke abantu bekhomenta kakhulukazi ke inkundleni zokuxhumana bakhalaza ngokuthi ke ingane iParis izihlanganisa u23 million engakaze ekhulume ngomlando omhle kangaka endimeni kaMaskandi. Kodwa ke kule game wenze okumangalisayo nokuthusa abantu abaningi. Wancoma umsebenzi kaMthandeni maqedwe wacela abantu ukuthi ke bahambe bolalela lapha ke bayizwele ulozolo. Kusho ke uXolani Mcineka ongumhleli wempucuzeko. Lesenzo sishawele ke ihlombe kakhulu ngeinkundleni zokuxhumana. Ngicela uqala nginibingelele abafuthi abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi sanibonani uma uqala ungena. Awenze ubulungisa nje ucinezela button ka subscribe ke uphinde ke uthinte lapha ke kulento engathi isithuphanyana ulike lapha ke ama video esikwenzela wona kuze ke kubonakale ke ukuthi ke ngempela ke uyalithokozela ke udaba ke esikufakele lona. Bafowethu nangumcineka sikhuluma ke ngomhlelo wempucuzeko ke owaziwa kakhulu ke la endimeni kaMaskandi njengobaba wesizwe sikaMaskandi. Useveleke lapha ke waphumela ubala ke washo ngokusobala ukuthi cha bafowethu zisebenzile ingane zakwethu esho uMthandeni ke nezintokazi ke lapha ke abambisane nazo ke kulezi ingoma ezo2 intokazi. Sikhuluma ngoMcabazi kodwa ke kanjalo ke naye ke umahuke lapha ke uthe nje uXolani Mcineka cha basebenzile kakhulu ngokuzikhandla ucela nje abantu bahamba olalela nantu ulozolo lomculo okuyinto ke le abayishayela ihlombe abantu isenzo senza ukuthi bashaya ihlombe. Abantu abaningi bake bacomment einkundleni zokuxhumana bathi bacela ukuthi uMcineka ebe ngureferee weqiniso phakathi kweinsizwe ezimbili endimeni kaMaskandi angami esayidini. Kodwa ke kule game ukhombisile ukuthi ke uyizwile inkulumo zabantu wancoma umsebenzi wafanele uncome awubonile ukuthi wenzeke ngendlela ke okaMthandeni. Maqedane ke wapost ekhasini lakhe. Bafowethu indaba ezimlandelezi khombisa konke umdlalo omuhle uyaqhubeka. Mina ke ngikuthatha ngikubeka njengoba ke kunjalo. Thokozela.